Umphakathi waseHambanathi usathukile ngemuva kokudutyulwa kwabulawa umfundisi uSithole ngaphambi komnyango endlini yakhe eMission iSt John's. Amapolisa athi ubeqeda ukufika ekhaya wapaka imoto, wehla wazama ukuvula umnyango nokuyilapho abantu abangaziwa abamhlasele khona. Kuthiwa beko-8 izolo ebusuku la kuzwakala khona ukuqhuma kwesibhamu kwase kuthi lo wesifazane-ke ethemese egijima eya khona eMission House wamthola ukuthi nangu umfundisi ulele udutyuliwe ngoba bekade ehamba emgwaqweni-ke lo wesifazane. Uthi-ke ngokusho kwakhe umbonile wesilisa bephuma ngaphakathi egcekeni laseMission House ehamba wasegijima ukuyobheka lo muntu olimele ubese ehlaba umkhosi ethinta amaphoyisa akaphuthuma khona. Ilungu lomphakathi lithi libone umuntu ephuma ebaleka. Uqhuma isibhamu kathathu, maqhuma isibhamu kathathu besitshela ukuthi ngoba vele la sinamandiya sakhala namandiya uDiwali sanganaka, then kwase kufika omunye usisi wazosinokhela ezokucela usizo ukuthi asifonele amaphoyisa weambulance. Umphakathi ukhathazekile ngobugebengu kule ndawo. Siyacela nohulumeni nje ukuthi angenelele ukuthi ngamiswa kanjani lesi sibhamu esibusa leli location encane yanga. Umzimba kamfundisikazi unomthandazo Sithole watholwa emotweni ehlathini ngaseShowe. Amaphoyisa athola incwadi echaza ngezizathu zokuzibulala. Lolu daba ke bazalwane lusezithebeni zamaphoyisa kumanje iwona alulandelayo nesethemba ukuthi azokwazi ukumthola loyo noma labo abangabenzi bobubi. Umndeni uthintwa unqabile ukuphawula ngalolu daba. Londikhadebe SABC News, eThongathi.